Kulukuthi ukhalatha sengikhona sengiphakathi kuyona i-channel yakhe hamba phambili ngeze lami igama engumvezela umuntu wakho malo bathi la sibona amagumede mawuthi umusha lekhaya sicela nje ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare ungikhona okukhulu kunakho konke bafethu futhi abaningi uMthandeni igcokamilisho umfoka amanqele eveza uhla lwama-prize lapha nokumele aqashwe ngawo. Kuzokhumbula ukuthi uMthandeni usona silomo somculo kaMaskandi okanye uMaskandi ohamba phambili lapha noma ngobala inkunzi zikaMaskandi kanjalo futhi enegama likaMthandeni igcokamilisha alisala. uMthandeni bese kwi-post lapha afika wayifaka lapha ekhasini lakhe ku-Facebook wasethi uMthandeni SK 2022 siyadlula isikhova asiwona amakinado wasefaka iflag laseNingizimu Afrika lapha nawasefaka ured kanjalo futhi nohwathi kwimbala eyakhe lapha uMthandeni igcokamilisha wasethi nansi imininingwane emisha yokuqasha kwesikhova sikazwe lonke emcimbini yonke wasethi take it or leave it wasethi danke ngiyabonga wasesho ke lapha ukuthi kumama imiming lapha wathi u45,000 wamarand lapha kanjalo i-backtracking lapha wasethi u85,000 wamarand wasethi mangabe ke eyoperform live ku100,000 wamarand wasebalula kule post ukuthi ikhuphukile i-prize wasethi Mthandeni King washo ukuthi King of Maskandi wafaka inombolo yakhe lapha bese buya kwi-comment yokuqala lapha wathi take it or leave it. Abantu babese ba-comment lapha kuyo le post kaMthandeni ukhona umqhelekashaka umfoka kabiyela uthi sengiya ngokukhonza lapha mfoka amanqele le prize yami ikhushulwe uJuly ngoba kuphoqa ukuthi intshebe ikubize uyayivova waseyahleka yafaka amakhanda ahlekayo lapha khona omunye usibonga kuhle noma Themba umfoka Buthelezi lapha uthi ayi wena qhawe uthwele ngathi uhlezi ngithi asoze ngijabulele enye indoda but into engayenze workshop yangithusa ekwasamena lapha sengiseceleni kwemoto yakho sengithi wemanqele na ke shoka njalo lapha umfoka sibonga kuhle umfoka Buthelezi lapha khona omunye uhulumeni Hadebe lapha ungithanda lapha usuku take it or leave it mnganami usazosetshenzelwa abantwana emhlabeni uzosetshenzelwa abantwana emhlabeni khona omunye umdunqi imali uthi ulambele i-album yakhe ayikwenzelanga mali omunye uDavid Mahlanga uthatha umhlala phansi kwezomculo sizoqasha abanye ke sazi ke noma umhlelo womcimbi lona okaye mhlambe uyakhuluma omunye ukhuluma lapha nesikhova language ikhombisa nje ukuthokozela i-album egcokamilisha umfoka amanqele lapha nentsha uMthandeni SK okwesikhova sikaze lonke omunye uthi incane lemali qhawela okhalayo kaye kuma Blue Nation okusho ukuthi ke mhlambe ama Blue Nation wona mhlambe a cheap kakhulu wena mhlambe ngawe ukuthini okwakho ukuphawula imali ngokukhuphuka kwama-prize yokuqasha igcokamilisha hlangana lapha kwi-comment section wenganza kwethu bekuzona indaba enginibikela zona namhlanje kwezisenkezwe ningakhohlwa ukusubscribe nokulike nokushare nibe nosuku lomnandi nginithanda kakhulu.